Ubonile ke ukukhala kwabantu bonke abebekhala ngalesi senzo salomlungu. Nami ngaba senhlizweni efanayo nenhliziyo yabo. Nomoya wobulwane okhona kulesi senzo salo ngiubonile. Kwesinye isikhathi nomoya wobula ngiubonile. Ngoba izinto ezenza abantu benze izinto ezinjalo ukungapheleli kahle kwamandla engqondo, ukungapheleli kahle kwamandla engqondo. Athi umuntu noma uyacabanga kodwa uphelele lapha einyaweni, angacabangi ingqondo yakhe isabalale ukuthi kusasa kuzoba njani, ngoba njengoba sikhona nje sibaningi kunamabhunu.